Yebo, uyaphila baba uKakashe. Sikhona Mbovu njani? Yebo, niyaphila baba uKakashe. Hayi singanene. Sikhona baba. Baba uKakashe. Yes, siye sakuthinta ngemuva yokuthi kade sinengxoxo esaba nayo kuthangi la no baba uMavava Sikhakhane kanye noNkomgodoli. Kepha ke izolo sathola esinye isivakashi ubaba uThomas Getsemane oye wenza ama accusation against uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi umkhuzi wamaphoyisa kwisifundazwe sakwaZulu Natal negama lakho liye lathinteka ukuthi ubukhona uyingxenye yomhlangano owabakhona wase ethi kwaba nokuhlukumezeka nokungenzi kahle okwabakhona besicela nje ukuzwa iside lakho phambi kokuba singe abeni ethinta abashayeli necustomer service kwenzakalani lapho ethi wahlukumezeka khonto enjalo yaziyo ethinta association ethinta ubaba uGetsemane nobaba uMkhwanazi lawa ukhona kwenze kanje Mbovu ubaba uMkhwanazi wangifonela kwaku10 uma engifonela wase ecela ukuthi ngilethe uGetsemane no association wase Dolphin Coast head office yamaphoyisa eThekwini ngo12 o'clock ngaqala ke ngayo uGetsemane ngamfonela wathi uzobe ekhona ngase ngiphinda futhi ngithinta usihlalo weDolphin Coast ngamtshela ukuthi sicela ukuthi afike nekomiti lakhe lapha ya headquarters yamaphoyisa ngo12 o'clock then ke sabe ke sesisuka ke sonke ngamfika ke mina uGetsemane esefikile lapha ya wase emva kwalokho kodwa wayesapake ngale ngaphesheya ngase City Lodge mina ngase ngipaka ngehla ngaya la reception area ngamlinda khona wathi mayephuma nje emotweni yakhe wayephuma ekhuluma nocingo ilapho ke athi mayefika eduze kwami ngathola ukuthi ukhuluma namaphoyisa lawa athi ayese kwakhe wagcina ke nginikeza ucingo lakhe iphoyisa langibuza ukuthi ngubani ngazisho wabuza ukuthi sikuphi ngasho washo ukuthi mina ngase ngimfonelile kuMkhwanazi ngamtshela ukuthi sesikhona sinoGetsemane but owayengakafiki kwaku usihlalo weDolphin Coast then ke wabeke iphoyisa ke leli elika Getsemane libeka phansi ucingo then ke sanyuka ke sino Getsemane sa joinwa undashinga uGeneral Mhlongo then bafika nabo ke olokhuzane olephalo usihlalo wase Dolphin Coast sanyuka saya kwi-boardroom la sasohlangana khona no General Mkhwanazi so waqala umhlangano yes yeah okay washo ukuthi uGeneral Mkhwanazi wayengekahlale isikhathi eside ngoba into ayenza ukuthi agcizelele indaba ka12 wayeshilo ukuthi uzophuthuma une flight kufuna la ibambe ngo1 ngempela ke sawubamba umhlangano kodwa umyalezo ayezowudlulisa kuGetsemane neDolphin Coast wakwazi ukudlulisa wase ushiya kumhlangano wahamba washiya namaphoyisa lawa ayiwa introduce kuthini then bese kuthi ke sewuphelile kumhlangano mina noGetsemane sesihamba nawo wonke umuntu ngase ngifonelwa uGetsemane ecela ukuthi ake ngifonele uMkhwanazi ngimcela ukuthi amfonele ngoba ekhaya amaphoyisa lawaya engazi ukuthi kukhona inkinga ayidalile ngamtshela ngamfonela uMkhwanazi ngamnikeza inamba kaGetsemane wase uMkhwanazi wamfonela uGetsemane ake baxoxa ke lapho ake angizange sazi ukuthi waqhubekana emva kwalokho
Umbuzo nje ngizobuza mhlambe into enanibizelwa yona ithinta imboni, ithinta nina private, ithinta umphakathi wase South Africa, indaba enanibizelwe ubaba uMkhwanazi. Kune construction eyenzeka lapha ya eBalithu ekwatholakala ukuthi kunesikhalazo sabagibeli ekuyibona bekhalaze baqale bakhalaza uMkhwanazi ngokusho koMkhwanazi emhlanganweni uthi wabesetshela uBrigadier Mhlongo ukuthi uGeneral Mhlongo ukuthi akadile nalolu daba kodwa ngeke ngalela langa uthi yena usengenelela ngoba wayesethole i-call even e-ofisini lika president ukuthi kusaqhubeka ukuhlukumezeka kwabantu lapha ya abantu bamatekisi babadiliza emavenini uma beya emsebenzini kwasekutholakala ukuthi uGetsemane ke la engena khona bathi abantu badilizwa inkampani kaGetsemane kodwa uma echaza usihlalo weDolphin Coast uthi inkampani isukimile not ukuthi yona ekhipha abantu physically kodwa isuke imile wasethi uMkhwanazi ke inkinga kaGetsemane ozobhekana nayo ezinkampani ukuthi wena ibrandiwe inkampani so abantu kulula ukuthi bayibone kodwa laba abasuke benza abamatekisi ababrandiwe bona so ingakho ke abantu abacomplainayo bezokhala ngenkampani ngisho ngabe kuthiwa imile kodwa bazokhala ngenkampani ngoba iyona abayibonayo ibrandiwe so ke wasethi ke kuzobaleka ukuthi ke bayilungise leyo tshela association musana ukusebenzisa inkampani ngoba inkampani izogcina ingena enkingeni even nakwasira so ke kwakunjalo nje. Wow, siyabonga kakhulu baba uGagashe ngaleyo ngcaciso. Kuphinde kwavela indaba yokuhlangana ko-association abathathu lapha ya eNanda ngaphansi kobuholi bakhe ubaba uThomas Getsemane. Nina njengomkhandlu wamatekisi wemboni ayikho inkinga ekhona lapho ushilo wathi bekukhona nabameli abebemele bona bobathathu o-association akukho kube inkinga. Hayi thina nje ngokwethu kwazi akukho kuyinkinga okuthinta thina njengoba besho ukuthi babezihlanganela bona beyama-association amathathu thina sithola izinto ngoba sebezifinalizini. Okay. Right. Angizokwanda ke ngokunye okuseceleni ngizocela ukuthi siye kwindaba kaBaba uMavava umfoka Sikhakhane. La khona kwangena insizwa la esencane emele abashayeli bamatekisi igama layo kuthiwa uNkomgodole. Ngiyathemba uyayazi ngoba isibuye ithinteke nakweze politiki. Ikhala ngokuthi kunabashayeli abaholelwa o450 to 600 ngeviki embonini bazibona bexhaphazeka ngoba noma umshayeli kutholakala ukuthi kufika isimo sokuthi uyashona uthola ukuthi akabi nalutho olusala lutholwa umndeni kwavela nento yokuthi abashayeli uma kutholakala ukuthi mhlawumbe kunecala elizoreportwa ipassenger ukuthi liphatheke kabe emotweni umshayeli uthe fika isinqumo sisuke sesithathiwe ngoba uthe fika kube kuthiwa kabeka 1000 phansi noma 1500 phambi kokuba ikhulunywe indaba leyo kodwa usuke sehlawulisiwe yena kwesinye isikhathi kwaze kwavela umshayeli la owathi yena wahlawuliswa kungafanele so ke ubaba uMavava samfaka kusuka lapho ukuthi cha nansi indaba ekhulunywayo la ngoba wayezele ukuzoklina igama lakhe elalikade lithintekile estoryini sendaba online izindaba online la kwakuthiwa khona okwenzekile enkandla kodwa ke kwacaca ukuthi cha ubesukela umbuzo ke baba uZondi indaba le ethinta abashayeli customer service ngoba ukuthi mina nithi customer is always right
kanti umshayeli yena uyacindezeleka mangabe umxosha uphuma ne-USB kuphela emotweni. Uthini wakho umbono uphatha abashayeli, imboni ithini nge-customer service namalungelo omshayeli? No, ngicela ukuthi ngiqale nge-customer service. Kubalulekile ukuthi siyimboni siloko siyigcizelela le ukuthi i-customer ilona elibaluleke kakhulu kule mboni yethu yezokuthutha. So kufanele ukuthi senze konke okusemandleni ethu ukuthi silekelele ukuthi i-customer likwazi ukuthi libuye nakusasa, likwazi ukuthi libuye nangaphambi kwakusasa. So ke lokho kwesizokwenza ngokuthi sibambisane nabo o-driver. Zizoba khona ke ingqinamba kusemsebenzini la, kodwa egcineni kufanele sikhumbule ukuthi umuntu obalekile kuthina sobabili i-passenger. Asikwazi ke thina ukuhambisana nananobani umuntu ongeke alibeke phambili i-passenger. Kuzobaleka ukuthi ngaso sonke isikhathi simbeke eqhulwini umuntu okuyena owenza ukuthi thina no driver siphile. So ke kwasanthakho ke sizoloke sisho ke ukuthi i-customer lizohlale li right, hayi ngoba sithi li right, kodwa i-customer ilona muntu obalekile ekuzofanele ukuthi simbekezelele ngisho ngabe kuthiwa unalo iphutha, ngoba uyena basiwethu, uyena muntu esithenge imoto, uyena muntu udriver adrive imoto ukuze amhambise emsusa ku point A emusa ku point B. Ukuthi olokuthi imbovu kungena ipassenger liphuzile emotweni, asikwazi ukuthi sithi alingangene lipassenger. Yabona li wrong nje ukuthi lingene la emotweni liphuzile, kodwa siyimboni kufanele siqonde lokho ukuthi asilineseke sizame ukuthi silisuse leliyakhona liye leliyakhona. Ngake ngathi ngelinye ilanga ngathola ukuthi ipassenger livumelekile ukuthi lingene ebhanoyini lidakiwe, kodwa yazi mangase kuthiwe nje emateksini siyawaxosha ama-passenger afika edakiwe emateksini, kungabi indaba izekwayo. Kodwa kufanele sibekezeleleke leyo nto, yize emabhanoyini engavumelekile ukuthi angene edakiwe, thina lana abobasi bethu kufanele sizame ukuthi silekelele ukuthi siphile nabo bakwazi ukuthi baqhubeke basupport imboni yamatekisi. Kakasho mkhulu, eyomshayeli nomvuzo wakhe uthini owakho umbono njengomuntu ophethe embonini, especially kwi-province yaKwaZulu Natal? Ngiyacabanga futhi ukuthi uyahlala naku-national, so ngikhuluma nesibonda sangempela, akekho omkhulu odlula wena la embonini. Uhulumeni eSouth Africa wakha i-minimum wage ngo-2016, wakha i-minimum wage ya taxi driver no rank marshal, kodwa kasikhulumi ngo-rank marshal, sikhuluma ngo-driver. I-minimum wage ngo-2016 yayu u-3,218.57 cent. Iyona mali ayishiwongo uZondi, ayishiwongo uSantaco, yashiwo uhulumeni eSouth Africa ukuthi akekho udriver oshayela itekisi okufanele ukuthi ahola imali engaphansi kuka 3,218.57 cent ngo-2016. Kufanele ke kuya nokuthi ke wena ufaka ipercentage engakanani every year kule mali, ngoba phela ukuthi ayile yamali ngo-2016 akusho ukuthi namanje ilo mali. So uma ukuthi wena we add ngo 10% to date